yangakwazi ukuhlala phekwakhe. Bamfundisa isiqhubeka sifunda iBhayibheli. Sibona laphayana uma kuphuma impi ka-Israyeli yokulwa, uma bethi bayongcwaba lo muntu oshonile, bayihlangana namathambo ka-Elisha bese ayavuka. Uma nje ulandela udaba ngokomlando uyezwa ukuthi hayi Gehazi wagejana nento kaNkulunkulu enkulu laphaya. Ngicabanga ukuthi le nto ngendlela eyayinkulu ngayo, phela u-Elisha wayenogcobo lwakhe, wayesewaba nogcobo lukayise u-Elijah olwaludabula phezu kwakhe. Kwakufanele uGehazi athole yonke lento, kodwa wayiluza inhliziyo ethanda imali nencebo. Amen. Ngibingelela njalo labazalwane abasevayo uNkulunkulu angibusise ngabo. Ingane engihlala nayo kade ngitshela ey'nsukwini ngithi le nto engiyiyona yenziwa ukukhonza, ngalikhonza iphela ngizala ngevangeli, ngisalikhonza namhlanje. Noma ngihlonishwa nje emhlabeni, kodwa uma ngibona ngifika kulubongo yazi ngifike ngibuqe ngamadolo. Base ngifike kubaba wami, ngifike ngibuqe ngamadolo, ngikwazi ukumela ngenyawo, noma ngibeka umnikelo ngibeka sengibuqe phansi ngamadolo. Amadolo ami kufuneka azi ukuthi sengiphambi kwababa manje awabuqe. Ngithi-ke yonke-ke lento kaNkulunkulu oyibonayo yazama leyo nto. Ngiyanibingelela egameni likaJesu. Sanibonani bazalwane, sanibonani, bingelelekani phela nami ningaqini nje. Ningaqini, bingeleleke. Siyabonga bazalwane, siqala uconference. Itimu yakhona ithi I'm still standing. Samili. Uma ufunda ulawa amahubo okuthiwa amahubo okukhuphuka, sohlangana naleli hubo elithi uma uJehova bengenathi. Amen. Asikho, ngoba kuke kwadlula isikhukhula esikhulu phezu kwethu, kodwa thina sasinda. Size kulokho namhlanje sothi uma wayengenathi uSimakade abasikho, kodwa uNkulunkulu ube nathi. uNkulunkulu-ke akabonakali uma kungezi ukuba khona izimpi. Funeka nikujwayele lokhu bazalwane, ukuthi makufanele abonakale, kufanele ukuthi kube nezimpi. Yani kuzobonakala uNkulunkulu. Futhi mangabe zingabibikho uyazikhetha uNkulunkulu. Into wena kufuneka ufune uhamba uhlukanisa ukuthi le nto ivelaphi, iqhamukaphi lento engibhekene nayo. Kodwa uma zingabikhona izinto endleleni yakho, uNkulunkulu yena hayi usathane anoke nimxolele lo basho lo. Nimxolele nje elilanga, nimxolele. Hayi wena lento ngathi ayihlangene nayo. Lento ngathi ihlangene nayo uNkulunkulu. Kodwa ukukhuluma umhlola uthi kwangilungela ukuhlusha ukuze ngifunde iziqonde izimiso zikaSengayo. Uthi uDavide enhluphekweni yami ngafunda uNkulunkulu. Uthi ena mfundisi uma umlandela uDavide uthi ngelinye ilanga ekuhluphekeni kwami ngazi ngabona ukuthi bonke abantu banamanga. Usho uDavide uthi leyo nto ngayibona ekuhluphekeni ukuthi bonke banamanga. Uthi kwaba mayethi wangilungela uthi kwaba kuhle, it was good, kwaba right ukuthi ngihlupheke. Yangisiza le yanto yokuhlupheka. Hawu
Nakho ngizokhuluma indaba zethu bona. Masaba nje sixoxa la endleleni ngithi namhlanje ukuthi kusho ukuthi namhlanje kakhulu. Kusho ukuthi singasahlupheka kakhulu. Yikho singakwazi ukuphumula, singakwazi ukuvela urelax nje. Lapho kodwa baphumulile nje abantu banendaba, abantu bavele bakugoqa izandla, baphumule baze bahle bengenayo imizi, berelaxile, bengenamsebenzi. Indaba umntakamlandaba nokuthi ufele emzini womunye umuntu. Nje manje sengakhuluma yona kufanele kusizakala. Wena ufuna ukucabanga lento yakho uzofela emzini womuntu. Umuntu wesinye isibongo ufela emzini wesinye isibongo. Ngeke isidumbu sabo umuzi komuzi ngoba wena wakuyenzanga indawo yakho. Ngithi mhlawumbe thina senziwa ukuhlupheka. Mina zami seziningi seziyobona ingane ukuthi isidumbu sisifaka kumuphi kule mizi sengenzile. Kodwa mhlawumbe kwenziwa ukuhlupheka ngoba ekuhluphekeni uyaqeqeshwa, ekuhluphekeni uyafunda, ekuhluphekeni awufi, ekuhluphekeni uyinda isikole ungene e-university, ekuhluphekeni uyafunda uphume umuntu omnetshod. Izinhlupheko ziyakumnetshorisa, zikhipha umuntu onokhakhayo oqinileyo. Futhi izinhlupheko lezenza ekhipha nothando kwazi ukuthanda abantu. Ebheke emuva ebuka izolo lakhe ebona ukuthi akathandwanga kangakanani, ufuna ukuthanda yena ngoba yena akathandwanga. Sanibonani bazalwane, siyasetshenzwa kulawo mazwe esuke sifake uNkulunkulu. Awukwazi ukungena inhlupheko emxake phuma ungafundanga lutho. Kodwa kufanele uyifunde kwakhiwe ikharakter ethile, kufanele kuphume umuntu othile oyoba usizo kwabanye abantu. Siyawumapha abazalwane, siqala uconference. Siyabonga uNkulunkulu ma-alliance amahle ongenani kwaze kwaba manje. Lo uNkulunkulu ningaba ngenyawo nimshaye ihlombe, nimnikeze udumo, isazokwazi izwi, nimtshele ukuthi ulungile, nimtshele ukuthi muhle, nimtshele ukuthi ulungile uNkulunkulu usenzela. Kanoni bazalwane, ngiyabona nomfashane. Haleluya. Uphakamisa izandla uma ungazishayi phezu kwekhanda, uyishaye ngamandla, ngesikhathileza, uthi uwele, ulungile, wakuphatha ngokufa uNkulunkulu. Ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga. Haleluya. Jesus. Yo. Hallelujah. Khona enye ingoma efikile kulezi nsuku ethi Nkosi ngiphethe ngenceba. Nkosi ngiphethe ngenceba. uNkulunkulu ngiphethe ngomusa. Ngoba umusa. Ngoba wawungahlakaniphile. Awenzanga lutho. Kodwa ke ngoba siyawumapha asifundiswe lenkosi. Amen. Asifundiswe lenkosi ngapha kwaZulu bathi singageqa amakula ngoba semuke. Siyafika nje. Singabageqi amakula abazalwane siseneyinkonzo eziphambi kwethu. Incwadi kaMateyu Matthew chapter 16. Uma ekhona umuntu ongangifundela ngakujabulela ukuthi angiqalele kuverse 13. Bayikhona umuntu ongangifundela angiqalele kuverse 13 agcine verse 20. Inamba zizwakala ngathi amavesi amaningi kodwa amafushane bazalwane kakhulu. Cela ofundayo angifundele Inkosi ngosisi. Matthew chapter 16 verse 13. uJesu esethela upetrol kancane kuvoice yakho sisulu ngiyangaza ngisela ngifuna cela ufake upetrol ngoba umuntu engifunda naye ngishumayela naye
ungakufundanga kahle lelizwi nami ngikwazi ukushumayela. Umuntu okufanele akuhlahlela indlela eya odabeni wena othi ngixoxele. iBhayibheli khona elinye iBhayibheli elakhishwa lesizulu labuye lasheshe lavalwa kodwa mina encwadini yesambulo lithi ubusisiwe umuntu ofundayo. Angithi lithi iBhayibheli sese uyabona nje usuphethe imayikho uzofunda usisiwe wena. Lithi iBhayibheli ubusisiwe umuntu oyosukuma afundele ibandla amazwi esiprofethi usalencwadi. Bese lithi bayadela nalabo abayobe behleli phansi belalela ukufundwa kwabo. Umfunda-ke uyamminister. Umfunda ngoba uyazi ukuthi uma bafundayo bengayiqondi into yokufunda kungenzeka ukuthi ufunde ivalo inkonzo. Ufunda ngenzeka ukuthi ufunde kube ukuthi ugqobo ufunde ngalo ngoba kufanele ufunde ngogqobo. Kube ukuthi ugqobo ufunde ngalo uyayivala inkonzo. Ohambeni lwami sengike ngayibona lezo zinto. Ngibona uNkulunkulu eqeda inkonzo ekufundweni. Ngoba ngisashumayeza umuntu ofundayo njalo ngiyeza kimina mangabe ngiyolithola ithuba. Sashumayeza umuntu ongifundelayo. Futhi singelinye ilanga ngomunye unyaka kwakusesection man. Kwakuye kwaba lamanye ama-terms izinto ehambe zishintsha emhlabeni. Kwakusathiwa isiguqo ngaleyo nyaka yami masiyothandaza ekuseni njengoba sine-conference kuba sizoza la ngo-5 ekuseni sizothandaza. Sasiyokwenza leyo nto siyothandaza kunomama owayezofunda-ke izwi. Lo mama osifundela izwi ufunda indaba kaMoses. uMoses ebuza ukuthi uma ngifika kubo ngiyothi ngicabanga njena ngixoxela into eyenzeka ngo-1986. Uma efunda nomama efunda ukuthi mangifika kubo ngiyothi ubaba uthi bayongibuza igama ngiyothi ubaba. Uma efunda lamalayini avela kuNkulunkulu athi uyothi ngiyakushumayeza njalo ngoba ngifuna ukufunda la ufunda nempela. Uma efunda lamalayini athi uyothi nguye ivoice yangaphuma kulo mama. Ivoice yaphuma emva kwethu njengoba sihleli nje. Manje inkinga yami ngishelela abantu kaNkulunkulu abangenandaba nazo. Ngisengikhalile abantu bahlephulele into yasezulwini manje ngihlephulela abantu abangenandaba. Ngithi mina bazalwane uma uNkulunkulu wayemiphambili kwethu efunda iBhayibheli kodwa inkinga esaba nayo ivoice ethi uyothi nginguye yaphuma emva kwethu. Kwangathi wona inyakaziswa iselele sakinikelwa amandla asiroli saphansi kufundwa bazalwane kashunayeliwe. Yingakho ukuthi iBhayibheli kusika umuntu fanele abonge umuntu othola ithuba lokusukuma afunde. Ngoba lithi iBhayibheli ubusisiwe umuntu oyabafundela abantu. Lithi bayadela abantu abayohlala phansi balalele. Cela ufunde sisi. uJesu esefikile emaphandleni aseKesariya Filipi wababuza abafundi bakhe wathi abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na? Bathi abanye basho uJohane uMbhapatisi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti. Wathi kubo, nina-ke nithi ngingubani na? uSimon Petro waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwagulelanga lokhu kodwa uBaba osezulwini. Nami-ke nithi kuwe, wena umkhetho. Nami-ke sengiyasho
awayikulahlula. Ngiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu. Oyakukubopha emhlabeni. Ngoba kuboshiwe nasezulwini. Nalokho oyakukukhulula emhlabeni. Ngoba kukhululiwe nasezulwini. Khona wabayala abafundi ukuba bangatsheli umuntu ukuthi nguye uKristu. Siyabonga babothona amandla ngephilile izwi lakhe ntambama. Lona lona Nkosi yami lingamadoda asiqondisayo endleleni. Egameni likaJesu Nkosi, nazi inhliziyo zethu masibe inhlabathi enothile sililone bese siyalenza ukuze Nkosi sibonakale phambi kwakho ngegama elihle likaJesu. Amen. Ukuhamba kanjalo sisuhlale phansi naleli umusho engafisa ukuthi lifundwe bazalwane mali khona ngicela lifunde. Mali yakho siqhubeke. Amen. Alibonge igama likaJesu. Kulento esize kuyo ethi I'm still standing. Imessage yokuqala uMongcwele ayilethayo isivumo sikaPetru. Uhambo noNkulunkulu luhambe lube olwama-individuals. Kuyeke ukuthi sona sonke abayenzi. Okunye lokho. Lokho akungeni phakathi kodaba lwakho noNkulunkulu. Udaba lwakho noNkulunkulu luxoxwa nga-individual. Ngicela ukubona umuntu othi ngiyakuzwa mina ungaqhubeka mina nami noma abanye ungabayeka. Noma size sonke ku-Ebenezer but ngiyayithanda le theme mfundisi ngicabanga ukuthi Nkosi ikunikeze yona ey'ndaweni zomthandazo. I-theme ithi I'm still standing. Not we. It's me. Individual. Imina ngisamile. Navele angikho sure ukuthi wena usamile. Hospital ukuthi siyaza sonke konzweni akusho ukuthi simile. Konzweni singeza. Konzweni phela isonto lethu siyathanda. Futhi alaye siyathandwa nje kulelizwe isonto elihle elithandwayo. So singeza ke esontweni kodwa hayi ukuthi sonke sisamile. Bangaka abantu abezwayo abathi sengathi lesi sibingelelo sizoba yi-foundation enhle. Uma uJesu mfundisi ebabhalisa i-test, because kwabhalwa i-test. Mayibabhalisa i-test, makubhalwa i-test ukuba sanibonani nisakhumbula ukuthi ngiyalithanda kithi. Nisakhumbula kithi. Makubhalwa i-test ukuzwa ama-question ngezinto esizifundileyo esigabeni esithile sonyaka. Masibhala i-test njengoba kubhalwa nje manje kuyabhalwa manje kuyabhalwa matric kuyabhalwa manje. Babhala into abayifundile from beginning of the year. Sekufuneka manje laba kade bebafundisa bezwe ukuthi bazwile yini. Nikhona yini la analyze. Angizokuba kude kakhulu ilanga lokuqala ngicela nilalele lento. uJesu babhalisa i-test ngoba isuka kude into kaJesu nabo. Manje uJesu usebabuza-ke mfundisi useta imibuzo ebuzwe nayibuzayo uthi uJesu abantu bathi ngiwubani mina.
amadoda abhale phansi anikeze uJesu impendulo. Abantu la ngaphandle manje kukhuluma ngami ngoba mina ningabafundi bami anikwazi ukuthi anilalele. Ngiyane ukuthi ngikhulume kubantu abazongizwa yazi. Yazi ukuthi abantu bakulezi insuku, angithi kulezi insuku abantu baka Facebook, abantu baka YouTube, abantu baka TikTok, abantu baka WhatsApp, and lezo inkundla kuyakhulunywa nango Jesu kuyakhulunywa basho noma yini abayithandayo ngayo. Sengathi ungababiza ke abakho babhalisa itest ubabuza ukuthi abantu bathi ubani uJesu. Bathina abantu la phandle uma bekhuluma ngami bese bayaphendula abapostoli. Ngicela ungizele ngaleli verse elisho ukuthi bathini uma bemphendula. Abanye bathi, ngicela ungizele nalo, abanye basho uJohane umbhapathizi. abanye basho uJohane, bathi abanye uJohane umbhapathizi. Abanye basho uEliya. Abanye bathi kubuye uEliya. Angazi bazalwane, kodwa ngicabanga ukuthi soqala kahle lo mhlangano kulento nje ukutshela ukuthi wena uJesu ubona kanjani. Ubona kanjani? Wena uwedwa nje uJesu uma umuka. Nkosi yami. Oza sesi. Abanye basho uJeremiya. Abantu Nkosi bakhuluma izinto eziningi ubhala itest so bayabhala abapostoli bathi Nkosi abantu bashintshe iningi ngaphandle khona abantu abathi uvuka uJohane umbhapathizi, khona bathi uvuke uElisha, abanye abantu bathi uJeremiya. Qhubeka. Noma omunye Abanye bathi hayi nje omunye wabaprofethi, kodwa ithi into abantu abazi ukuthi ubani wena. Cabanga ukuthi kezwakala mfundisi. Ithi impendulo yabapostoli, Nkosi akekho umuntu owaziyo ukuthi ubani wena. Yazi ukuthi uma unendlela yokuzwa kulento engikhulumayo khona into okufanele uphume nayo. Into okufanele uphume nayo eyokuqala eyokuthi ake ngotshela abantu ukuthi ubani uJesu, ngoba kanti abantu abazi ukuthi ubani, abakwazi ukushintsha mina nje ngoJesu. Ithi ake ngihambe ngiyotshela abantu ukuthi ubani yena. Osasesi wathi kubo, nina-ke nithi. asibayeke abantu, angize kini vele nje bengikudlela nje ingaba umthetho wami ngize kini, ngoba abantu mina engihamba nabo yinina. Mina-ke ngitshelani ukuthi mina ngiwubani. uSimon Petro waphendula wathi, Sala phansi ke sisi, hlala nje phansi. Ayishashanga ke lento leyo ukuthi uPetro aphendule. uPetro njengoba ephendula kuthule eklasini sethu. Kuthule amadoda ayamakhanda abheke phansi ashayana ngendololwane ayakuzana ukuthi wena uzothi, wena ungathi, wena uzothi, wena uzothi. Anti sabeshiya ukuthi abantu bafuna bathandazele vana. Sabeshiya ukuthi bathina abantu kulula vele kuyo yonke into umuntu abalubheke komuntu. Kulula kabi leyo nto. Masingathi nje khuluma shono ukuthi usibalani unjani, usazi zonke indaba zakhe, uzoze uphuze namanzi uthi hey ucishe ngakhohlwa phela khona nalenye kuleza ingane laphethekelenge phela kuyona laphana ngale nkosi. Awazi phela wena thula ngisho ngoba kulula awukazi bakhona nabantu abathula. Udaba luphela kulula usanonama salwana. Yeah, she's a good bit and I'm full of what I'm going to
Mangasuka nje la ngizoshubayela. Kanti amfuni. Ngifuna ukusheshe ivale futhi sicela ungivumele ukuthi sheshe uvale ngisho. Awungivumele mntana. Thank you. Ngisefike. Say ngishamsungila. Nikade manje ngibona ngibambile ibizo nithi kuyele emuva. Kuyele emuva. Bekulula. Uma umbuso ubheka kwabanye abantu. Bekulula kuwo wonke umuntu phela. Uyifike into ukuthi iphuma iqhasha kanjani? Siphumesani abanye bathu. Bekulula. Inkinga iqala manzini mayisetha sibayeka abantu. Akasizekile. Mina nithini nina? Ngasukuthi ena mfuthi simaze ngihlabelele ngoma sehlabelele emasontweni ndulo. Nithi. Ngoba lokhu sekukondana nabo-ke manje. Ngoba lomuntu lojathi loyana lukondene nalabaphambi kwakhe. Loyana. The Holy Spirit came down. Check if it's your servant. I check if it's your pet.
sothini shona ukuthi yena uKristu ufela Hallelujah. Thulekile eklasini phakamise abasimoni phakamise bamqalaza abantu nampetro ebanesibindi upetro njalo nopapa uyathanda ukukhuluma ingabe uzothini-ke manje esaphendula upetro ithi nkosi uthini petro athi wena uKristu uKristu wena uqotshweyo wena awufela ubupristi ngokokuma kukaMelkisedeki ngendlela aqaqe ngayo ngoba mayithi uKristu etho ngogotshiweyo ungathi waqa ngokukuma kukaMelkisedeki ungathi waqaqa ngendlela yabo athi wena uKristu wena uyiphakade lethu sangonani bazalwane wena ngogotshiweyo wena uyindlela ekhaya kubaba uNkulunkulu wena uKristu wena uphila wena awufanelanga phela wena uKristu wena uyisikwa sophila uKristu wena umthombo aphopozayo ehlane wena unamanzi aphila Chingabe uJesu wada wajeyika melodwa nje ayikho wengeke ufundisi adilize lengayidilisi uJesu uJesu leyanto uyidilisa ngoba useyiprovokile uPetro wena uPetro elokhu emtshela athi ngokuwena wena kaNkulunkulu wena awusazi isono awuzange wena usenze isono wena uyona inyama wena umoya wena uNkulunkulu sondela kuye ungathusa kuye ngempisi athi awumuntu nasesulwini uyumuntu wena ungomwele wena uyumuntu kaNkulunkulu wena ufela uNkulunkulu wena wafela kwinto wena wasibenakho icala wena wehlukile wena ulinganiswa wena ufaniswa wedwa nje inkosi ngathi yenza lento engiyenza kini hlala phansi siye manje ngenxa yokuthi nabafowabo sebeyizwile kwafanele nababaphuza thina kodwa ngizoyenza njani bazalwane ngibona ngathi uyangizwa mfundisi ngiyabona ngicabanga ukuthi mfundisi ukuhamba nami esenizwile ayaziwa kwaflesh sisonke bazalwane abantu nje emhlabeni nje obakade ngitshela ukuthi bathi abantu ngiyubani it's because lento Petro oyambulayo ayaziwa umuntu esenyameni awumoyeni Petro akuthi ngoba nibonga sakuleliswa nasengizezanga lithi ngoba nibonga ini nyakuleliswa ngoba ngoba nabanye
wayihambe eyintweni kwizehlakalo, wayihambe checka ukuthi where is the Holy Spirit. Wayihambe checka ukuthi iyona lento okay. Sengiyabona uwayingcwele usefikile. Mhlawumbe sekulevel ye-university.
wafa wena bantu kini. Kodwa wena ukhona. Wasindiswa ukuhlakanipha. Abantu bakini baqedwe ingculazi. Abo bafika ama-MIVs. Nabafikayo umzimba wabo wawa-rejecta. Wena umzimba wakho wavuma ukuwathatha yini leyo nto. Khona usesakwazi ukubona khona abantu abafa bewadlile ama-MIVs bewadlala ukuNkulunkulu bewahlakahle ngesikhathi bezama impilo kodwa umuzwa wahlangabezanga ngoba akuyona i-medication kodwa umusa. Don't worry over stars. Don't worry over stars. A-medication ayenzile akushintsha umzimba. Buka uNkulunkulu ukuthi uyaphila. Buka ukuthi kodwa mina I'm still. I'm still standing. I-COVID yabulala abantu aba-strong. Yabulala abantu bene-medical aid. Yababulalela kuma-private hospital. Yabulala abantu bejimile. Yabulala abantu abadla healthy. Abadla i-breakfast eli-right. Abane-lunch enhle. Abasinekayo in between. Abadla idina elihle. Kodwa sebanqwaba labo bantu. But you you're still standing. Nangingafornicating. Nangingazi praying. Kodwa ubheke i-praise for umusa. Angiyeke. Ninakhe. Nithi mina. Ngiyubani? Nithi ngiyubani? Ukweli elethuda uthi uJesu ayiphethe wena ufuna sivala kodwa bazalwane Jesu mfundisi wezwa umphethe emqaqa wezwa ukuthi umqaqa ngendlela aqhaqwa ngayo umoya ongcwele ezulwini. Uzozwa abantu ababili lento. uJesu wezwa umphetho emusho ukuthi akuyona indlela akekho umuntu emhlabeni. Akekho umuntu emhlabeni akekho umuntu. Uyabona uma lama-line lama-dots owashaya awasezulwini abangizofundisa la ongisho ngayo athi sikhulumela ngosithiwa ongcono le ndlela ongihlabelela ngayo ngihlatshelelwa ngayo mhlawumbe ngizokuzwa ngihlatshelelwa ngayo awusahlabeleli wena ufika kwelinto awusahlabeleli into ehlatshelelwayo engiyizwayo bangene emabandleni kodwa wena ungihlabelela ngendlela vele ngiyo wena
indlela mfundisi sokuhlabelela sokuthandaza sokwenza yonke lento esiyenzayo enkonzweni kodwa ingamchithi ingamenzilutho ingamsheki ingamnyakazisi yes because okunye suke silinisa abanye ngahamba ngaya kwenye inkonzo yavutha ngoba leya muntu indlela athandaza ngayo ethi uhlele esihlalweni manje nami ngifuna ukuthandaza ngayo manje kwimayini uhlele esihlalweni ngoba ngezwa kudilika ijuba laphaya beyakuphesho njalo kodwa sikayenzi into yasezulwini cabanga ukuthi abantu abazwana lapho sikayenzi yona into yasezulwini ngoba usuyenza awuzukumlingisa umuntu awuzukulingisa umuntu owake wambona edansi isintu kodwa isiphuma kuwe ijuphetho lento yaphuma kuye kuphuma uJesu wayizwa ivoice kaMoyeni anganizwa bazalwane wayizwa uPetro mfundisi yamkhathaza lento nishumayelayo wayizwa ivoice kaMoyeni wayizwa uPetro uJesu ongofethu uJesu onginterpreteka uPetro Jesu athi fanayithi awuyazi wena lento kahle imini ngiyasiya uyabona into ofike kuyo ufike eqeni yasezulwini wena awukhulumi nje manje into yasemhlabeni mina ngiyalizwa iphimbo likaMoyeni wena akhulumi wena abene kunakuzoshi uthi uyamtshela cabanga uPetro usho ukuthi bekhuluma yena uthi Jesu akwena Petro kodwa ngendlela osuyibeke ngayo uyibeke nesambulo sikaMoyeni wena uMoyeni wena ongazi ngalamagamenti owalebezile wena Petro awukazi ngokele izimpahla ngibiza lamagamenti owabizayo aziwa uMoyeni wena ade manje yini ngiyalaza ukuthi bantu mina nikholwayo uma uRuth ehlala enyaweni zikaBoaz ebese umbuzo ukuthi kwenze njani ebese ethi ngifuna umhlengi uma ungihlenga ngiyalaza iBhayibheli mfundisi uthi uBoaz akunini ngihlengayo ukhona umhlengi omkhulu kunami wena laba la enyaweni ngeke ngithinta uma efika ekuhlenga nami ke ngiyokuhlenga ukuqinile le ukahlenga umhlengi omkhulu awukodwa ngisiyawo awukodwa mfowethu mawahlenga umhlengi omkhulu uyokubangilutho yini mina ukwenqaba ukuhlenga mawena usuhlenga umhlengi ngoba nje asikaze sithi ukuthi wayithini uBoaz mayithi khona umhlengi omkhulu ethi uma engahlenga automatically yokuhlengekile mina ngesakuhlenga emva kwakhe uma yemhlengi asikayithi nje leyo uthi Jesu ayisekho into engiyenza Petro ngoba wena usube ne-encounter nomoya oyingcwele mfundisi awucabanga ukuthi siyeke manje mfundisi ngicela siyeke phela soshumela kusasa kodwa Jesu isileyiwe i-foundation
yebandla. Sekukhona umuntu kulaba bantu osebene encounter i-foundation seyibekiwe abafowethu abesethi mina-ke sengiyolakha ibandla ngoba i-foundation isibekiwe ngoba wena usuhlangane naye umoya oyingcwele. Ngenxa yalokho-ke sengiyolakha mina ibandla futhi uma ngilakha amasango awumathumi ayibekwenyawo bafowethu fanele ibekwenyawo safanele ibekwenyawo aliphakakho kanami ukuthi leli bandla lisekhona kodwa ithi into ngoba ulele encounter nomoya oyingcwele. Ngenxa yalokho ithi inkosi iningi ngoba akwena nomngakho engakha awunkosana awuwe kodwa ithi inkosi sengiyolakha sengiyakwazi sengiyalakha manje. Besithi uma ngilakha masango ithi akukho ubuthakathi akukho ubusatanist akukho mkhuba yomnyama kungaphuma uLucifer eHades ngekangithini ithi kusuma lensuka kwenina hayi yabezwa isukakhiwe kusho Jesu uthi isukakhiwe yimpethu yimina engakhayo. I'm a bigger of this church. Ngenxa yalokho alikho ezokunyakazisa kodwa asivali ithi inkosi ngenxa yalento ohlangane nayo noma yini uyibopha umhlabeni ngenxa yalento ohlangane nayo uhlangane nento enikana i-authority just that wena uyazi uthi just let me interpret imfihlakalo yasezulwini ekwehleleyo phethu ngoba uyazi wena lento ekwehleleyo uthi ngichazele phethu awukodwa usiyabona abantu abezwayo uthi phethu wakwazi ukuthi wehlelwe yini phethu uma ngikuchazela ukuthi njengamanje ubani manje phethu ngenxa yalo mhlangano abenawo noma ungabophani emhlabeni izulu liyovumelana nawe liyoyibopha leyo ma ufike ezintayiboshiweyo wena ufike uyikhulula lezo zinto ziyokhululwa ezulwini ngenxa yakho phethu. Ibisithi inkosi ngembala yami ngama-colors engiyiwo ezulwini. Cela umyalezo sihlala ngesasa
edolobheni bethi osikhathele ake siphume sisho umoya sabe baphuma abaningi bathwala abantu ngepressure bababeka emgwaqweni bajayiswa babeka nje kuyona inkonzo kodwa nami abapostoli